Ngiyabingelela abangcwele egameni likaJesu. Omama ngiyabingelela egameni likaJesu. Igama linamandla. Ngiyacela ukuthi uma usengakawabona amandla alo, hamba uyoliphethe. Ulibone ukuthi linamandla kangakanani. Lapha ekhaya bekunomzukulu okhala kakhulu. Ya ukhala mama. Lokho kungathi ngazomthatha umuntu kadokotela. Amen. Kodwa nje ngegama likaJesu. Amen. Uyakwazi na umsusuza? Uzokucala ichorus loJesu. Jesu silamulele. Silamulele. Jesu silamulele. uJesu wenza umhlobo. Amen. Linamandla legama bomama bami. Ungalinyazi lethembe sibhalele lona phansi in black and white. Akekho maliraba. Linamandla okubhalwe phansi kunamandla. Iwill inamandla yingoba kubhalwe phansi. Alibonge lidunyiswe igama likaJesu. Abangangazi ngingijemina ngingimama Mashiane ngifundile. Ngiyamthanda uJesu. Wangilamulela ngaphezulu kokulamulelwa bonke. Kulezi insuku ngiphele ngithi nakhuluma la ekhaya ngithi mina ungathi ungalanda laba bomama abadala. Amen. Hayi ukuthi laba bakhona manje abekho right. Kodwa kunezinto ezinkulu engizibonile ngoNkulunkulu kubo. Amen. Kulosine ngoba yethu inkonzo yonke icala kulosine. Bese iyakhuphuka iye enyangeni. Seyisuke enyangeni ezekoteni. Isuke ekoteni iye ku-mini convention. Isuke lapho iye ku-national. Alibonge lidunyiswe igama likaJesu. So unamandla uNkulunkulu wethu ngaphezulu kokucabanga nangokubona kwethu. Inkosi yomsifisi ngoba konke okuza kithi uqala kuye kuqala andikuba kuzithi nethi kufuneka thine bese siyamkholwa siyamethemba ezimeni zonke esihlangana nazo. Inkosi yomsifisi singakaqhubeki soshilo uMashiane nosihlalo wethu ukuthi siyabonga ukukhona bakamaphakathi kwethu kanti nabo bonke abanye abazalwane ngoba siyazazi bazalwane sonke ukuthi sibuye emlilweni ongakanani. Amen. Amen. Kodwa uNkulunkulu womusa uhambe nathi bazalwane. Malibonge lidunyiswe igama likaJesu. Sibonga futhi nakubo bonke abobaba
abagulelwe ngabomama. Amen. Ukubekezela kwabo. Amen. Siyakwazi ukugula kwakamama ukuthi kunzima kangakanani. Ngoba umama uye wenza wonke umsebenzi ekhaya. Kodwa bese kudingeka ukuthi kube ubaba owenza lo msebenzi. Uyazimangalela ukuthi uNkulunkulu kanti wena njani. Usho njalo uba kumfundisa uSihlangu. Uthi umama uSihlangu bekenzela mina. Engiphekela angenzela bona. Kodwa manje seyitheni yami ukuthi mina ngenzele yena. Amen. Uthi seyitheni yami ukuthi mina ngenzele yena mama. Akusilula bazalwane. Amen. Ngisho njalo ngithi bomakoti bethu. Amen. Nabo mama abasese nabo baba. Uyelana kuNkulunkulu wenu. Niphinde naqela amandla okuqhubekela phambili. Ngoba le nkonzo ngeke ukhona ukuyenza ngaphandle kaJesu. Amen. Angeke ukhona ukuyenza ngaphandle kwamoya oyingcwele. Kuyabiza ukuyenza kodwa kunomvuzo. Amen. Nathi abomama abobaba asebaphumulile. Nathi kulabantwana esele nabo asizithandazele. Amen. Ngoba nathi sisemsebenzini omkhulu. Amen. Ngoba ukuthi uNkulunkulu womusa angifaka angikhiphe kuzo zonke izimo. Ukuthi lokho ngime lapha kwenu ngikhuluma ngoNkulunkulu emandla. Esayidini lakababa, esayidini lami, esayidini labantwana, esayidini labomakhelwane. Yabona ukuthi kunengangakanani. Kodwa ngenxa yakhe bonke nangibheke emuva ngiyamanga. Ngoba ngekho noyedwa enginenzondo naye. Hayi ngoba ngiyakholwa. Kodwa ngenxa yokuhlulwa yizwi lakhe ukuthi thina esimamukele njengenkosi nomsindisi ezimeni zonke sindlula kuzo asindluli ngamandla ethu, sindlula ngamandla akhe ngendlela yokukhuluma kwakhe ezimpilweni zethu. Inkosi yomusisi. Siyabonga-ke bangcwele ngaphezulu kwabo bonke ukuthi uNkulunkulu usenzele umusa. Ukuthi nge-4 and 5 sizabe sikumini convention. Amen. Sikuthi umthwalo. Sonke kudala sagcinana ukuthi sihlangane siyi-Midbank district. Angisho sonke sibuya kuMahlaba. Malibonge lidunyiswe igama likaJesu. Siyathanda ukubonga kubazalwane bethu. uNkulunkulu asisize ngabo ukuthi umsebenzi uvuswe ngawo. Amen. Noma isikhathi singekho siyacela nje bonke laba bama-subcommittee nebeme nje labakhona. Alibonge igama likaJesu. Laba balamakota njengalo bekasasa uhlalo wamathi umama Maseko naye seyayazi ukuba utheleliwe. Amen. Bekungasile siyacela abazalwane sikumane igama likaJesu. Anini phambi kwethu nemaphambi kwaNkulunkulu onisebenzisa ngesikhathi esinzima. Yes. Bekunzima ungazi ukuthi na uthi uyekoteni uyakuphi njani. Malibonge lidunyiswe igama likaJesu. Anibanga nodwa kodwa nemithandazo yabazalwane bonke nangemithandazo yenu sibe nayo impumelelo yamakota lokho kubalwa insebenzo engaka kube ngenxa yenu. Amen. Ngoba le committee le esikuyo namuhla besineke sithinde ngoba yi committee esiyimiselwa ama-supervisor. Alibonge igama likaJesu. Kwasekubakuhle enkosini ukuthi inkosi sinike nina ukuthi kube yini enizoqhubeka lapho kuma-sub order ukuze nilethe wonke lo msebenzi njengaloku niwulethile wezandla plus nensebenzo yonke sesisebenzile. Ngaphezu kwaloko nabomama nabobaba nabantu abasha bagcineke kulama-sub besikubo. Malibonge lidunyiswe igama likaJesu. Makabonge uJesu. Siyamcela uma kumthimuni ukuthi uba kumthimunye anithandazele egameni likaJesu. Ngoba manje sesiyabona ukuthi sonke abomama kufanele umsebenzi ufuna. Noma bebakhuluma abomama umthimunye ukuthi wonke umama akawufunda umsebenzi. Kodwa 2020 no-2021 usifundisile ukuthi impela asifundeni bomama babo.
Kungabikho ophumayo kodwa sonke singene. Siyacela baba ukuthi uwakhulekele lama-committees we-Witbank District uNkulunkulu asisize ngawo. Besingeke siwubale lo mnikelo ongaka. Ukube zange beme basigqugquzele ama-committees ethu noma amakota ethu aqhubeke ngale ndlela aqhubeke ngawo plus namamantu. Alibonge lidunyiswe igama likaJesu. Siyabonga Jesu. Jesu siyabonga. Ukubekela phambili umsebenzi wakho ukubekele phambili siyazi ukuthi nabo banesidingo ngakho sicela ukubheka izidingo zabo ngamunye ngamunye uhlangabezane nazo ngaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Siyabonga bangcwele. Okunye okulandelayo siyathanda ukubonga kakhulu kuNkulunkulu wethu ukuthi kunabo mama esesihlanganyela nabo. uNkulunkulu asibusise ngabo lokhu sibe kulomnyaka ka2020 no2021 kwaze kwaba no22 lokhu sesiku23. Siyathanda ukubamukela ngegama likaJesu ukuthi bafike kahle, bafike kubaba osezulwini oyiko konke kibo, esizoqhubeka sisebenze nabo bayangena kulomthandazo ubaba sithandazele kuwo manje ngegama likaJesu. So ke bangcwele, into ehluphayo nje ukuthi vele isikhathi sona siyahamba asini. Bekuhlele enhlizweni yami ukuthi sizobuyela noma besingeke sibuyele kuyo yonke organization yethu. Kodwa ngenxa yokuthi siyanda futhi nathi sihambe sakhohlwa kulesimo esibuya kuso, bekubalulekile namuhla lokusihlangene siyi-district ukuthi ke siyibuyekeze i-organization yethu, ngoba indaba yethu ayiqale ekoteni, iqala kulosini. Amen. Manje uma ulosine wethu akahambi kahle, zonke izinye izinkonzo zethu esizaziyo zizohamba, azinohamba kahle. Malibonge igama likaJesu, ngoba lokhu sihlangene sinje sisuka kuma-locals, akabonga uJesu. So lapha kuma-locals siyacela kakhulu bazalwane ngegama likaJesu ukuthi uNkulunkulu womusa akasibuyisele ku-organization yethu, ngoba i-organization yethu iphume ezwini bazalwane. Ubaba uBhengu zange azicabangele kumiswe abomama abahambe phambi kwethu njengaloku sisho sithi silandela amaqhawe. Alibonge igama likaJesu. Azange kube lula ngalendlela, funa mhlawumbe thina sithatha lula ngakho, ngoba uyeva nje nabanye uma bekhuluma ukungazuthi yinto yokuntela yokuhlekisa uma kuthiwa umama uBhengu wangcwaba umntwana endleleni. Amen. Akusiyinto ongajoka ngayo. Amen. Ngoba kwakuwubuhlungu bomsebenzi ababizelwe kuwo ukuze mina nawe sithola ukuhlala kahle emakhaya, ngoba injongo yenkonzo yethu yabomama ukuthi sifundisane. Amen. Ukuze sihlale kahle emakhaya, ngoba bakhona bobaba, bakhona nabafundisi abasishumayelayo, kodwa emva kwentshumayelo nokuphenduka kwabanye abomama ezonweni babuye bahlanganyele nathi isifundiso esiphilile, bayadinga ukuthi basithole. Amen. So bazosithola kubobani? Bazosithola kithi abomama belokhali, sikhona sifundisana macede. Uma siceda ukufundisana bese siyasiphila lesifundiso. Abilisiwe nawo, ngoba ayikho into ebuhlungu bazalwane yokuthi sifundisane ngezifundiso esingaziphili, esingazenzi. Sifanane nabomama abafunda lapha ku-TV. Angisho thina sikhule ngesikhathi sama-novel, bangasafundi kuma-novel, bafunde ku-TV. Nakasuka ku-TV uzosifundisa kwayena self akakasenzi.
Amen. Asisi-wrong bazalwane, ufundile. Kodwa sowusenzile na. Sikusebenzile ngoba into esayifundiswa yona la ekhaya ukuthi isifundiso kufuneka siqale sisize wena. Sisebenze wena bese uyasiletha. Njengaloku mama wethu bekasifundisa manje. Uyamuzwa usifundisa ngesifundiso andlule kuso. Asenzile, asenzayo. Malibonge lidunyiswe igama likaJesu. Ngoba vele iqiniso eliphelele ukuthi ubaba akathi nakafika ekhaya angithola ngiphumulile bese ngiyaphumula. Kufuneka avule enze konke azifudumezele ukudla. Akusisi isifundiso esiphilile leso. Umama osindisiwe onesifundiso esiphilile uyanakelela ukuthi ubaba lokusekafikile amwelkamile kufuneka aqhubeke njani enkonzweni yakhe yasekhaya. Alibonge lidunyiswe igama likaJesu. So ayaphela amandla esifundiso esiphilile bomama bami uma sisenza ngenjwayelo nangokwazi ukuthi mina asingidingi sifuna uMamshabangu. Ayaphela amandla azo. Thina bomama siyi-Africa back to God ngesifundiso. Simisa amathende lapha ekhaya. Emakhaya ethu wokuthi abobaba bethu abangakasindi nabantwana bethu abangakasindi babuye ezonweni ngenxa yesifundiso. Ngoba lithi izwi lenkosi bakhona bobaba bangeke basindiswa ngezwi. Kodwa bayosindiswa ngenkambo yamakhosikazi abo. Alibonge lidunyiswe igama likaJesu. So ubaba osezulwini ubalindile abobaba bethu abangakasindi. Ubalindile abantwana bethu abangakasindi ngenkambo yethu. Amen. Ubalindile ngenkambo yethu. Ekufuneka thine siyophila lesifundiso esiphilile emakhaya ukuze bambone uJesu ukuthi uJesu okwamkwela lo. Amen. Bakwazi ukuthi nabo bafike emaphakadeni ngenxa yesifundiso esiphilwa umama wabo ekhaya. Akabonga uJesu. So sibizelwe lokho bomama bami. Thina kwethu okukhulu lokusifunda izwi lenkosi kushiwo ukuthi thina sifundisana ngabomama la ezwini lenkosi abenze kahle nabangakenzi kahle. Asijiki. Amen. Uma ngifika ngingumakoti la ekhaya abomama abadala bala ekhaya bebasho kahle ukuthi le Bible leli asikakaliqedi. Bezisho bona ukuthi abakaliqedi ngokufundisa nje na ulifunda le Bible nethi la ukuthi owesifazana or la ukuthi unina or lapha ukuthi umama. Amen. Bathi thina kufuneka ufune kakhulu leyo ndaba ngoba ikhomba wena, isho wena. So noma singaze sisuke siyekele sihambe siyofunda abo-John 3 or abo-John 14 mara sesiqedile ngabesifazane na, sesiqedile ngabonina, sesiqedile ngabomama wakhe. Asikaliqedi. Ungeva lokhu sihlela ukubohana uzucabanga ukuthi sesiqedile or sesifikile la siya khona. Uve lokhu soloko sikhuluma ngabo Esther ungazi ukuthi asikakaqali. Amen. Amen. So kubalulekile ukuthi ulosine lo lesine abomama bethu bamakomiti basibuyisele ku square one ngoba manje uyabona ukuthi sesiyagijima kodwa iyasala. Uyibona phi ukuthi iyasala uma sekufika esikhathini sokucela imiphumela. Amen. Uma kucela imiphumela bekungasi imiphumela wokuthi kuzoletha umama othandayo. Besiza sonke sibangisana ngoba kufundisiwe kulolo sine. Sahamba sayosenza lesifundiso ngathola umphumela waso next week ngibuya naso. Uma mhlapho bekaze asho athi kungcono ukuthi sime
ngokufundisana kuyakulindela imiphumela. Ngikhumbula ukuthi ngemihla lapho before sekazawuqala ukugula bekasathi sesicela ukuthi imiphumela ingasalethwa bomama, isalilethwa bobaba nabantwana. Indaba yini lebe umoya engcwele bekamholela khona? Ukucheka ukuthi siphila yona nale sinikwe yona. Ngoba uma bobaba bethu abanayo imiphumela nabantwana bethu abanayo, kusho ukuthi sihlanganele ukudisha ngolwesini. Siyemdishweni kanti thina sisulo lolo hlobo. Amen. Silo hlobo lokufundiswa, lifundiseke lihambe liyokwenza isifundisa bese umoya engcwele uthatha indawo kulesifundiso esisitholile ngoba siqale sasebenza mina. Akabonga uJesu. Akabonga uJesu. Asibuyeleni bomama bami kulosini. Siyoyenza nje leyo kuqala, leyo thando. Amen. Leyo ukuthi sibe munye. Si-local assembly. Hayi ukuthi bazalwane asinyathelani. Hayi ukuthi idasta isitheli la kulosini. Kodwa kubalulekile esanikwa kona ukuthi umama uShabangu ngimnyathelile, angayi kumama Malinga ayothi umama Mashiane unginyathelile. Kufuneka umama uShabangu eze kumama Mashiane. Amen. Ukuthi mama Mashiane unginyathelile ngizubuhlungu ngoba funa ngimnyathelile mina ngangezwa ngangaboni ukuthi ngimnyathelile. Soyahamba yena uthatha lobuhlungu ubudlulisela kumama Malinga. Nakafika kumama Malinga, umama Malinga ubudlulisela kumama Ndlovu. Uyabona ukuthi ulosini? Uyambona ulosini? Ngithi bheka ulosine wakho mina. Wala ukhona kulocal yakho. Alibonge lidunyise igama lika Jesu. Kanti kubalulekile ukuthi uma nginyathelile njengoba usho kwezwi lenkosi lithi iya kuye. Amen. Ukulapheka ukuphila omunye komunye. Alibonge lidunyise igama lika Jesu. Makabonge uJesu. Sobo mama bami kubalulekile ukuthi siyophilisa ulosine. Ngoba angeke iphile imantli ulosine angaphili. Awungakunika inkomo nginganayo. Ngoba emantlini sihlala Saturday iphela. Sibuyele emakhaya. Ulosine siphila iviki neviki. Ulosine siphila iMonday to Monday. Ngoba Monday sisonke la emthandazweni. NgoLwesibili kunkonza abobaba basiplanele yona sikuyo. KuLwesithathu la kubosisi sisonke. NgoLwesine emini sisonke. Entambama ngoLwesine kufuneka sibe sonke. Uyabona ukuthi indaba iqala kulocal. So uma kugula ilocal asinayo imali. Ikota ke. Ngoba njengamanje lokhu sisekoteni, uma sihlukana la sonke sibuyela kusasa ku Sunday. Sonke siyekhaya. Amen. So kubalulekile bomama bami ukuthi lobunye asibugcine. Malibonge lidunyise igama lika Jesu. Akabongozayo. So kubalulekile kakhulu ukuthi esifundisweni esiphilile singasuki bomama. Noma ngabe sikushisela kangakanani. Uma ungasikhoni ungamtshela umama uShabangu ukuthi mama uShabangu mina ngikhoni le ilingana nawe. Iya kumoya engcwele. Ngoba njengalokho bekasifundisa bakhona eqonde kubo ngqo. Uyabophula umoya engcwele kule ngozi abazawela kuyo. Besithi nasizile la ekhaya njengalokho sikhona uma kufundiswa kube ngazi ukuthi ngabe inkonzo seyiphumile. Ujahela ukuyolungisa uyokwenza ngalendlela esifundiswe ngayo. Inkosi yomusa isibusise. Okunye okubalulekile kufuneka sigcine bomama bami kulabo losine bethu. Asilandani ngeplan. Amen. Ukuthi umama Mashiane sekuphela inyanga akabi khona kulosine. Bese ikomiti nayihleli phansi plana. Ithi asiplaneni umama Mashiane. Mara kuphela inyanga ngikho kulosine.
ngizofika emthini kini ngoba inyanga yonke angikho phakathi kwenu. Amen. Kufuneka ngibuye nami ngibe khona nginizwe ukuthi sengikuphi. Amen. Nani nizokwazi ukungizwa ngoba the more ngiqhubeka ngiba nami ngizosho kunamazwi engizowakhuluma. Amen. Ningathi ngoba umama Mashiane umama omdala wala ekhaya bese ningibhalela incwadi noma nizopha isifundo noma ngizokhonza ngezwi. Amen. Ayihambi njalo bomama bami. Sonke lithi izwi lenkosi bebahlanganyela izinto zonke. One bazalwane bami akekho bomama bami okhonayo. Sonke siyaqinisela. Yes. Sonke siyaqinisela uphuma kungaphumeki kwesinye isikhathi. Kodwa nethi ngoba sesifikile isikhathi sokuthi ngiye enhlanganyelweni. Kufuneka ngiye ngoba ngiyazi ukuthi angiyoceda 8 hours. Yilawo ma-hour ambalwa azongenza ukuthi ngibe senhlanganyelweni bese ngibuyele ekhaya nginamandla amasha. Alibonge lidunyiswe igama likaJesu. Amen. Amen. Asilandani bomama bami ngeplan. Amen. Kufuneka ngibuye ngihlanganyele nani ngikhonze nani ngisindisiwa angakasidli sono. Amen. Niyangazi futhi that is why ningiplana ngoba niyangazi. Kodwa kubalulekile ukuthi ngibuye enhlanganyweni sizokwazi ukuthi isigudlane sibe munye. Amen. Maqede. Sengifikile. Funa ngifike late. Angikayivuli inkonzo. Amen. Ngifike inkonzo seyiphakathi. Amen. Bakhona bafikile bayivula. Nase ngicela sicela umama Mashiane asivalela inkonzo. Angayivuli. Anginazi nokuthi senikuphi. Nami lokhu ngifika late. Aningazi bazalwane ukuthi ngibuyaphi. Yini ubuhlungu engihlangane nabo obungenze ukuthi ngifike late. Sengiyafika senithi angivala inkonzo. Amen. Amen. Ngisho losine mina. Aningazi bazalwane ukuthi ngibuyaphi ngihlangane nani. Bakhona bomama bebakhona ufuna uyazi la kubuhlungu khona ngendlela sihamba ngakho. Ufike umbone nalo ofike lati ufike lati kakhulu. Amen. One kwesinye isikhathi nezwi beselifundiwe. Nakaqeda ophambili athi sicela umama Mashiane asivalela inkonzo. Wanezwa ngakalizi. Nesifundiso angakasizi. Mara shem nasawuthi ngivale sengizokuqala ngivala inkonzo mina ngiqale ngokulanda abasezibhedlela abagula sengithini kanti. Enesemiyasola futhi naseniphumile. Hayi ngini nithi sengivala inkonzo ngizifikela. Ngibuya kwesiflolo isihlobo sami mina esibhedlela. Lakini kusadlala le picture yasesibhedlela. Nine nisitholile isifundiso nisitholile izwi aniko kule level engikuyo mara nivalisa mina inkonzo. Akabuyeli uLosine bomama bami. Unamandla. Uphilile uLosine. Uma singamqhubeka naye ngalendlela esinikwe yena ngayo. Alibonge lidunyiswe igama likaJesu. Alibonge lidunyiswe igama likaJesu. Akabonge ozayo. Amen. Ngicela silifunde izwi lenkosi sengihlala phansi. Bunengi. Amen. Bunengi kakhulu. Ngoba manje sonke kufuneka sibe ngabawuvusako lo msebenzi. Amen. Angisho sibonile ukuthi sitha siulimaze kangakanani. Kodwa sonke manje siyawuvusa siubuyisela endaweni yawo ukuze wonke umama alangazelela jakho ukuthi uLosine ufika nini. Noma bekakhona Monday emthandazweni akhona ngoLesibili kulezi mara jakho ukuthi nethi lapha esikolweni sethu sabomama sisodwa. Amen.
ngoba nesisodwa senze lo nguNkulunkulu lo Musa. Uke wezwa nje kuthiwa kunenkonzo yabo baba every day, every week. Yabo baba kuphela. Ayikho. Amen. Thina bomama sinolosine wethu kuphela. Babo sezulwini wasibonana. Ukuthi mara sihlangane sisodwa. Uyabona ukuthi yinkulu indaba elakithi. Ekufuneka sizosizana ngayo, sizofundisana ngayo, kulosine sisodwa, kungekho mntwana, kungekho baba, kodwa sisodwa thina besifazane. Akabonga uJesu. Alibonga igama lika Jesu. Bazalwana akabonga uJesu. Uyazi ngiyazizwa nethi ukuthi angikhoni but ngiyamethemba umoya engcwele. Ngoba kulezi insuku kufike le part le yaka Mamhlapho bekathi je mina ningizwa ungathi nganifaka ngapha evestry akhomba la emuva athi nginifaka imvuku straight ngoba nihlalela ukuthi amen amen mara niso ngingam understand ukuthi maruma usho ukuthini ngoba vele siyamuva hayi sengiyabona nami nasiqhubeka ngathi umuntu omdala kanti bekasho lokho ngoba uyikhipha ucabange ukuthi uyayifaka kanti uyayikhipha na uyikhipha bakubuyisa uyakwata zibone lapho ukuthi ngifuna imvubu mina amen lemvubu ngeyaka moya ingcwele izokhipha lokwata ngoba lokwata kuvimba lo mphumela omuhle umoya ingcwele afuna ukuwenza ngawe. Ngiyazizwa. Ngicela silifunde izwi lenkosi la kumahubo 68 sengihlala phansi. Amen. Ngiyacela ukuzifundela abangcwele ngoba uma ngilifunda izwi lenkosi nami liyangisebenza. Amen. Hayi ukuthi wena na ufundelwa ngomunye mhlamba likusebenza nedangsha sifani bazalwane. Amen. Ngicela silifunde izwi lenkosi la kumahubo 68 sifunde uverse 11. Amen. Inkosi iphumisa izwi abesifazane ababika indaba ejabulisayo bayisixuku esikhulu malibongwe lidunyiswe igama lakhe. Sibongile ke baba ngezwi lakhe linamandla lisilungele lisifanele ikakhulu kule mihla yokugcina esiphila kuyo ngoKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Siyabonga abangcwele nalizwi engicela ukuthi sihlephulelane lona kafushane lokhu sengikhumbuzile ngokunye kodwa kunengi sizawukhumbuzana lokusichubeka. Lithi lelizwi lenkosi inkosi iphumisa izwi. Okunye ngike ngakuqaphela la eBhayibhelini ukuthi uma kukhulunywa ngale nkosi ephakathi kwethu always uma kuqala kunama capital letters kodwa nakhulunywa ngale nkosi yaphansi uma kuthi inkosi inama small letters yona iqali ngama capital letters. So la lithi izwi lenkosi inkosi iphumisa izwi abesifazane ababika indaba ejabulisayo. Thina bomama be-Witbank district kuhle bomama bami phambi kwenkosi ukuthi sibike indaba ejabulisayo noma sibike izindaba ezijabulisayo malibonga igama lika Jesu ukuze umsebenzi kaNkulunkulu ungapheleli kithi nathi siwudlulisele kwabanye njengaloku nabanye bawudlulisela kithi wasakhela amakhaya akabonga uJesu saba bomama abaqotho emakhaya ethu akabonga uJesu ngoba nami ngathola bomama ababika izindaba ezijabulisayo ezenza ukuthi kujabule mina kuphinde kujabule nomndeni wami makabonga uJesu
ngoba le ndaba kaJesu ayisiyindaba ekufuneka ijabulise mina kuphela. Ngijabulele ukuthi mina la ekhaya kaMashiyane ngisindisiwe ngedwa. Indaba ekufuneka ijabulise umndeni wonke. Njengalokhu sazi sonke ukuthi ibandla lakhiwa yile bandla liqala ekhaya. Akabonga uJesu. So kubalulekile bomama bami ukuthi elimini lwethu kuhlale izindaba ezijabulisayo. Akabonga uJesu. Ukuze umsebenzi kaNkulunkulu kule mihla le lapho kugcwele izindaba ezijabulisayo ubusuku nemini ezenza izindaba zakhona ukuthi kuphele injabulo uze udawuthe nawe ngokwakho ukuthi mara uthi uNkulunkulu sesekhona na, mara ngisasindisiwe mina. Usindisiwe noNkulunkulu ukhona. Indaba ukuthi ugcwele luphi uhlobo lwezindaba kuwe. Amen. Uluphi uhlobo lwezindaba ezigcwele kuwe, ngoba ezikamoya ingcwele esikhathini esiningi noma zingaba khona ezikuzwisa ubuhlungu, kodwa umoya ingcwele ukhona lapho ukuthi aziguqule lezi ezibuhlungu azenze zijabulise. Malibonge lidunyiswe igama likaJesu. Malibonge lidabulise igama likaJesu. Uyabona nje lokho namuhla sizwa ukuthi siyesenta. Amen. Uyayizwa le ndaba ukuthi iyajabulisa. Akekho oWitbank district ongeke ayikhulume le ndaba. Uma ubuka ukuthi mangaka amaplaza esiwatholile kodwa yangakheki center. Amen. Esiwatholile yangakhiwi center. Okusho le yokugcina bese siyitholile abobaba bethu basitholele yona la eMhluzi. Hayi vele yona besibona ukuthi liyabona la sesingenile sesifikile ekhaya. Sathi sikuleyo njabulo hayi sangasazi. Amen. Kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi akusiye noma ngingajabula ngijabulela indawo engasingeyeni. Amen. Amen. Ngoba noma besitholile abobaba bethu nabasho ukuthi mara ngabe sisebenzela isikwelede ngoba besingenayo imali engangaleyo. Enesabuza ubuhlungu ukuthi mara kanti abobaba banjani sebasikhombile indawo esijabulisa kangaka. Kanti basehlelweni lasimakade. Amen. Ukuthi sizawufika kule thina siyokwenza esikufunako esedayo kuyo. Alibonge igama likaJesu. Sikhona ukuqhubekela phambili. Singasebenzeli isikwelede kakhulu. Akabonga uJesu. Sobo mama bami, asimethembeni uNkulunkulu wethu. Methemba uNkulunkulu wakho. Lokubona ngazi ukuthi zonke lezi zinto ziyakudangalisa. Mlinde kukhona la khola la khona. Ukholele ezintweni ezizokujabulisa. Ungagive up, ungabuyele emuva. Akabonga uJesu. Indaba enkulu ukuthi thine sizazi ukuthi nasihlangene sihlanganele ini. Amen. Sihlanganele izindaba ezijabulisayo ukuthi siyafisa ukubona abomakoti bethu nabo bagugela kulamakhaya njengaloku nathi sigugele kuwo. Malibonge igama likaJesu. Ngenxa yemfundiso ephilile ngiyaye ngizibuze ukuthi Nkosi kuba zange ungisindise mara ngabe mina ngikuphi, ngabe ngiyini, ngoba ebengikade ngiyiko nabazali bami bangeke bangikhone kubo ngoba bengiphila nabo kodwa ngenza lokho engikwenzayo. Uyamazi umakoti ene-pride ofana nami ngesikhathi sobukoti bami phela ngishade ngina 19 years. Malibonge igama likaJesu. Bewungahlala nonkosikazi onjani one-pride njengami. Akabonga uJesu. Owakwazi ukuthi athathe i-envelope yakababa wakakhe alethe umholo ekhaya awuphonse esitofini awushisa. One ngasemuva akuna next. Ngiyakholwa ngizwe ngisha bank mina akunamali.
ngoba labo mama bethu abadala bebasitshela kahle bathi ungathembi imali yakini, thembe yakho, hamba usebenza ngezandla zakho ube nemali yala kakho yabantwana bakho. Akabonga uJesu. Uma sewushisa le efikile uthi labantwana nobaba bazophila ngani? Amen. Uyayibona ipride ekangakanani ehlaselwe ngaphezulu kokuhlasela. Alibonga igama lika Jesu. So ukuhlala phansi ngibese sifundisweni esiphilile kwayikhiphi pride. Ngakhona ukuphila nabantu bonke. Akabonga uJesu. Okungijabulisayo ukuthi uNkulunkulu wangenzela umusa ngakwazi ukuyoxela iqolo kumyeni wami akhona phila. Ngingafunda ukuthi umoya oyingcwele sowufuna ukuthi manje mina ngibhadale leya envelope engayifaka ku-Zicon stove. Amen. Ubaba asebenze kufika isikhathi sokuthi agule angasasebenzi kube yimi engimenzela konke. Kwakungangizwisi ubuhlungu. Abodadewethu bebeza ubuhlungu mara mina bengizibona ukuthi ngiyabhadala. Uthi mama wami ubhadala ama-areas. Ngiyabhadala ngisho ngapha iphe yeziko. Bekabukile phela ubaba osezulwini. Akukho bomakoti bami okwenzayo kakho ungeke uthole umvuzo wabo. Okunye wena ungathi ulaya aboJemini. Wena ucabange ukuthi ulaya abafundisi. Orulaya bobana bomama abafundisayo. Awulayi bona wenzeni bona. Uzenzela wena uzovuna. Lamanganyana amancane esibanayo kuthi kuyikhanda elincane ongaliphuzela iPanado uye enkonzweni uthi mina ngiyagula. Ngoba ufuna ukuyokwenza uzenzela wena. Hawenzele omunye umuntu. Amen. Kuthi kufuna inhlanganyelo kulosine ungabikho. Ngoba ufuna ukuba yilo nkosikazi noma ukuba yilo wesifazane ozobika izindaba ezinhle noma ezijabulisayo. Akabonga uJesu. Awenzele omunye umuntu. Uzenzela wena. Nami ngiyazenzela. Sonke silandwe ngezindlela ezingafanani. Sokuthi sihlanganyele sibe munye siwakhe lo mzimba womsebenzi wabomama. Okwethu ukuthi siwenze ngokuthembeka. Siwenze ngeqiniso. Siwenze ngokumesaba uNkulunkulu. Simbuke simbone uNkulunkulu wethu ukuthi yini angeke asenzela yona. Alibonge lidunyise igama lika Jesu. Asikasali bomama bami ngoba sihlakaniphile noma singcono. Kodwa kungomusa kusafuneka senze lo msebenzi inkosi asibekele wona ukuthi siyayibika siyayihambisa le ndaba emnandi ejabulisa wonke umuntu. Amen. Kuyabiza. Amen. Amen. Uyakwazi ukuthi ujabulise umuntu ongakujabulisi. Umntwana akwenze kabuhlungu kodwa wena kufanele ubuyisele injabulo kuye. Hayi ngoba ungakhona ukubuyisela ubuhlungu kodwa uhlulwa yizwi eligcwele kuwe eliphila kuwe. Amen. Uyamophula uyazophula. Alibonga igama lika Jesu. Asibuyele emakhaya bomama bami. Sibuyele kulabo losine. Siyomvusa lo losine aphile. Akabonga uJesu. Umfana wami wayena 2 years 7 months engahambi. Amen. Kodwa ngimthwala ngiza naye la enkonzweni kubomama ngolwesine. Bathi abasekhakhama aze nethi lo mntanethu axhwale nalensindiso yakhe enkulu. Ngiyazizwa. Insindiso yakhe enkulu. Lokho lo mntana ungafuni ukumnikisa kubodokotela bamathambo. Amen. Na umphakamisa agoba amadolo. Amen. Wathandazelwa bomama la ngolwesine. Amen.
ilokhu ngiqhubeka ngiza nayo ngolesine. Engahambi angikhohlwa lela ngasiphuma la enkonzweni ngimfake emhlanje. Nasifike ekhaya ngimehlisa wema. Mina ngisho uLwesine wahamba kuze kube namuhla. Usandile uyahamba. Amen. uLosine yedwa uphethe ukuphila singakenzi lutho. Akabonga uJesu. Unezindaba ezimnandi ezijabulisayo. Wajabula umndeni wakaMashiyane usajabula nanamuhla. Makabonga uJesu. uLosine bomama bami akabuye ngoba uphethe izindaba ezijabulisayo. Kwayinoma yisiphi isimo. Uma nje mina nawe singangena kulolosine esinikwe yena ukuthi size sihlangane thina bomama sisodwa sizofundisana ini. Amen. Uyaphila. Uma siyofika Sunday kufika bomama baphilile. Uma siqhubeka nazo zonke izinkonzo singabomama baphilile abaphethe izindaba ezijabulisayo. Malibonge lidunyiswe igama likaJesu. Yilamazwi ahlele enhlizweni yami ukuthi sihlephulelane wona okwalesikhathi. Inkosi yomusa sibusise. Okukhulu kunako konke bomama bami. Ayikho imfundiso yezwi lenkosi ongayenza ngaphandle kokuthi ungene emfundisweni yezwi lenkosi ngoJesu. Ugcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele. Ngoba noma ufuna ukuphuma wena yena uvela akhulume nawe kahle athi bangakwenza bonke kodwa hayi wena. Uvela ubuyele. Malibonge lidunyiswe igama likaJesu. Kulezi zinsuku siyabadinga bomama abazawuhlabelela uhlabelela uwedwa uzivuselela wena. Ungavuselelwe ngomunye umama. Usho uthi Nkosi vu sa inzali eyosa likhanyisa zwela Nkosi zwela Nkosi yama ngesikhathi sakhe sekazogoqa lo mhlaba. Inaphelelekitha ngakabuzi. Inesweli abagqugquzeli bayo. Sikhona. Sitholile siyibonile. Uma ngakayiboni sondela kulabo abayibonile. Bazokwazi ukukhayisela ukuthi mntanami nasowula kufanele kube la. Amen. Ungabaleki kulaba ngoba khona la uyakhona. Uthe yena kithi thina siyokwenza izinto ezinkulu ezidlula zakhe. Siyozenza nini? Ngoba siyadla siyaqedana. Siyozenza nini izinto akazange akhethe ukuthi zenziwa bobaba kuphela or abantu abasha wathi nedaba bamamukele. Ngibanikile wonke amandla wokuhambisa lezi ndaba ezijabulisayo. Wokuhambisa lezi ndaba eziphilisayo. Alibonge lidunyiswe igama likaJesu. Alibonge lidunyiswe igama likaJesu. Okungasiko okujabulisayo kwendlini kaJehova akuphume bomama bami ngegama likaJesu. Lokho kuzodlala amandla ethu ngoba kungenile lezi zinsuku. Ziyayiqeda indaba ejabulisayo. Kugcwala indaba esiqedayo. Siyaphi? Ngiyazibongela enkosini ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuthi ngafika ngaleso sikhathi ngazithola izindaba ezijabulisayo and zakha ngazithanda. Zangenzela izinto lokuzisangenzela nanamuhla.
Amen. Izolo nje ekuseni ngiseselapha edolobheni ngambona uSimakade. Ya ngasho ngathi God wena ukhona uyaphila. Akusindaba yakamuntu yakamama ngamunye. Kufuneka sibanike labo makoti ukuthi awuphile ngamaqhinga kakho. Awuphile ngamaplani. Uyaphila ngesifundiso esiphilile. Uphile clean life. Amen. Phila impilo engasoleki ube umfalokazi oclean. Othemba umyeni onguJesu. Alibonge lidunyisa igama lika Jesu. Uthembekile uNkulunkulu wethu bomama bami. Asibuyeleni kubolosine. Sibuyise lobunye. Sibuyise lothando. Amen. Ukuze uNkulunkulu wethu ahlale phakathi kwethu. Amen. Ukuze uNkulunkulu wethu ahlale phakathi kwethu simbone namandla akhe amakhulu. Amen. Simbonile thina. Sisambona. Amen. Akahlukanisi. Wazi ukuthi na uhlukana nabazalwane uyahlukanisa, uyahluka uyaphuma ezini lakhe. Injongo yakhe ukuthi asihlanganise. Sihlangane sibe munye. Inkosi yomusa inibusise. Aya kusindiswa.
liphilile bazalwane, linamandla. Amandla walo asekwenzeni, awekho kulikhulumeni. Siyabonga ukuthi labesifazane babika izindaba esijabulisayo. Athi phume tindzaba bazalwane, tiwaqedzile emabandla wethu. Athi buye tindzaba letijabulisayo, kube mnandzi emakhaya. Akusasimnandzi noma sikhonza, ngoba kugcwele lokho kungajabulisi. Kanti ivangeli is the good news. Silijikile lijikwa yithi abomama, alijikwa ngabanye abantu. Siyabonga uNkulunkulu osibonile ukuthi 2023 uNkulunkulu uhlambulula ulimi lwethu, singakhipheni indaba, bathi sikhiphe indaba ejabulisayo. Nabahambile babuye. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, uhambe nathi kwaze kwaba la sesiyaphuma kule service. Siyabuya eservisini yesi 2, isikhathi sami manje sithi 2 o'clock. Amen.